أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Allah abusise ukufunda kwezwi lakhe. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu anginikhosheli. Kodwa nje ngifuna ukuthi nginikeze umuntu isithombe ukuthi kungani nginje, kungani umdali engibusise ngendlela angibusise ngayo, ngalobu buhlakani lobu enginabo. Akusukuhlakanipha kwami kodwa isipho esiphuma kumdali, ngoba umdali uthi mangabe ukhosela ngaphansi kwami ukhetha mina ngibe umdali wakho, ungivume ukuthi yimina engikwenzile ukhonze mina ngedwa, ngizokuvulela amasango encebo, ngizokuvulela amasango enhlakanipho. Incebo ke bafowethu ayishi imali yodwa, isho ukukhalipha ngokomqondo. Awukho umcebo odlula ukuhlakanipha nokukhalipha ngokomqondo. Ngingaba phuwa ngingabi nemali kodwa mangabe ngihlakaniphile ngokomqondo bafowethu, umuntu o-rich noma angaze abe nemali maye useless. Baningi abantu abanemali kodwa ba useless. Ake nginenzele nje into example. Ubani ongayibonanga ipresident yase-Croatia ihamba nqunu e-stadium? Ipresident yase-Croatia, umama lo ophethe i-Croatia ehamba nqunu e-stadium. Kukuphi ukuhlakanipha lapho? Imali menzelana. Uyisiphukuphuku eloku eyibillionaire mangabe uyibillionaire. Uhamba kanjani nqunu ubone umhlaba wonke uthi wenzela i-country yakho? So ukuyilokuzana umcebo, ukuceba akusho ukuthi ngoba unemali ucebile kuphela. Khona abantu abanemali aba-useless, khona abantu abanemali abadayisa ngomzimba, khona abantu abanemali abahamba nqunu ababonisa imizimba yabo, khona abantu abanemali abangalali emakhaya balala emahhotela ngoba bathi banemali. U-useless lowo muntu loyo, ingane zakhe lala enadla. Khona abantu abanemali abangondli, abahlale beboshisela isupport left right and center. Angeke ngibabize ngamagama, niyazi nihlale nibona ku-social media. Abopapheldi kulanda umuntu onemali, benimbona uMosi Makwati laphana, kulanda umuntu onemali ayoboshisela ipapheldi ukuthi akondla umntwana. So akusho ukuthi unemali uhlakaniphile. Lalela-ke ngishilo ngathi angikukhosheli. Mina ngenza i-course yelokuzana ye-philosophy. Ngiyenzile, I'm a philosopher. Although I have no portfolio, a degree ebonisayo ukuthi you are a philosopher, ngoba akusi degree a philosopher, it's me who is a philosopher, who is a great thinker. Engithi mangihleli ngijule ngokomqondo ngibone izinto ngendlela umdala ngibonisa ngayo. Second profession yami mina, I did lokuzana analogy. You understand? I'm a very brave somebody. Ngihlakaniphe ngendlela ongeke uze uyi-understand. I can analyze mina izinto ukuthi umuntu mangikhuluma naye ngithi ngikhuluma nawe ngibe ngikubona ukuthi kahle kahle wena umqondo wakho wena ukuphi. Ngikubukela ukhuluma lapha endabeni umile ku-TV ngibona ukuthi lo uyasidayisa noma lo ume nathi thina singama-Africans. I can do that. The third profession yami mina, I'm a theologist. Ngiyenze i-theology, i-course ye-theology. Ngiyenzile i-course ye-theology. Yingakho ngikutshela ngithi mina akekho mina umfundisi ongama phambi kwami ngoba mina ngenza i-course ye-theology. I know i-theology. Ithi ngikutshele ukuthi le verse yeQuran engiqeda ukuyiquote umdali uthini? Uthi umdali qul yisho ufundisa mina nawe ukuthi kumele sikhulume noma simpraise noma simdumise kanjani. Noma sazi ukuthi ayikho into ezenzakalelayo, njengoba ubona nje befuna ukubulala uIbrahim Traore, njengoba ubona bebusa beyabongamela abanganayo ingqondo. Lalela ukuthi umdala uthini. Uthi Allahumma malikal mulk
U-Allah uyena inkosi yamakhosi, umengameli wawo wonke amakhosi. Akhona amakhosi kodwa kukhona inkosi yamakhosi. Tutil mulka man tasha, uyena onikeza ubukhosi nobuholi kulabo athanda ukubanikeza. Watanzi'ul mulka mimman tasha, uyena futhi obancishayo ubukhosi. Mangabe sekudiliza uyakudiliza, ayikho into ongayenza futhi njengoba ubeko uye la ukhona. Watu'izzu man tasha, upha loyo athanda ukumupha. Watudhillu man tasha, ancishe lo afuna ukumncisha. Ukhuphula lo afuna ukumkhuphula, adicilele phansi lo afuna ukumdicilela phansi. Biyadil khair, esandleni sakhe khona yonke into enhle ongayicabanga. Allahu akbar. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Subhanallah. Ku-Allah yonke into engamandla ibhilonga kuye, yonke into engamandla. Tuliju layla fi nahar, uyena oveza ubusuku from emini. Watuliju nahara fi layl, uyena oveza imini from kubusuku. Uyena wenza ukuthi zi-alternate, zishintshane. Watukhriju al-hayya min al-mayyit, uyena oletha ukuphila from entweni efile. Watukhriju al-mayyita min al-hayy, uyena oletha into oyenza from entweni ephilayo aveza ukuthi into ife. Subhanallah. Watarzuqu man tasha'u bighayri hisab, uyena owondla yonke into yakhe ayidalile ngendlela yena afuna ukuyondla ngayo, ngendlela yena athanda ngayo. Bighayri hisab, akunamuntu ozombuza ukuthi into eso uyenzelani, or akunomuntu okumele aripote kuye, or akunomuntu okumele amehlulele. Uyena umehlulele, wena ngeke umehlulele, yena uzokwehlulela wena. This is the Allah we worship. So vuka malulele, vuka taki, isikhathi manje ayikhali.